Ayiswethu msana, ukuhambe. We done. Hayibo. Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzala khona la eMzansi, ungasubscribe yona le channel, uklikhe ibell for ama notification. Namhlanje kwivideo yethu sikhuluma ngoBig Zulu mayelana nokujoina Uzalo. Big Zulu ungomunye wamartist amakhulu akhona khona la eMzansi. Kulezi inyanga ezidlule kuye kwavela lapha Uzalo laveza ukuthi uBig Zulu uzojoina Uzalo. Siyamazi ukuthi umculi kodwa ubuya act. Yena wabhala istatement khona lapha ku-Instagram page yakhe. Washo ukuthi uyojoina Uzalo futhi kade efisa and futhi uku-acta bekuhlezi kuyiphupho lakhe. And Uzalo nalo liconfirmile ngempela ukuthi uyeza uzojoina lapha Uzalo. Useqalileke uyashutha njengamanje and bebengakasho ukuthi uzovela nini because Uzalo siyazi ukuthi njengamanje uyaphela useason 6 kula season 7. Izinto izoqala ishube khona lapha kuZalo. Siyabona naye inkunzi lapha ukuthi uqinekile usenkingeni. Asazi noma uBig Zulu ngoba efika uzochallenge unkunzi noma uzoba sesayidini lakho uzomsiza. Bebengakuvezi ke irole yakho Big Zulu ukuthi irole yakhe ikanjani. Kodwa khona ba confirm ukuthi ulijoinile lapha Uzalo. Siphinde futhi sidlule phambili khona lapha umculi futhi naye simthandayo khona le South Africa okuthiwa uSjava. Naye ke washo wathi uzojoina lona Uzalo. Usowashutha ke namasinakhe. Usengavela noma yinini kuswela manje. Into engibukayo ukuthi kuzosuka ukushisa because baningi ama-actor afikile azojoyina and futhi maningi futhi amanye asishiyayo. Cela ucomment ezansi ungitshela ukuthi ucabangani ngalokho Uzalo lokho elifaka ama-actor lwaxosha lwafaka ucabangani ngalokho, ulike usubscribe ngiyabonga.